Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande yakubingelela Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Siyamdumisa. Ngiyazi kukhona abangafuni ukuzwa leli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabadabukela ngempela ngoba basenkingeni. uJesu Kristu inkosi. Uyohlala inkosi. Wayevele inkosi. Uzalelwe kona ukuthi abe inkosi. Manje uyathanda, awuthandi, uyinkosi. uJesu Kristu ophilayo. Siyambonga uNkulunkulu wethu osambulela ezinye izinto esingazazi nesingaziboni. Ukukhumbula lo mbono womzalwane othi sasithi masibingelelana sixhawulana umuntu athi uJesu Kristu uyinkosi kukhafuleka umlilo. Mawubiza lawo magama okwazi ukuthi ukhafula umlilo, amadimoni ayaqhela, amadimoni ayasha. Bese sithi sixhawule ngezandla eziwumlilo. Phela amaHubo 104 verse 4 wenza ikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo. Masikubamba nje ngesandla ayasha amadimoni akuwa aphuma klewula ahambe. Ngoba usubambane nesandla somlilo. Subambane nelangabi akodwa uNkulunkulu wethu uyasithanda bafowethu yezwa. Uyasithanda. Usinika amandla phezu kwamadimoni, wasinika igunya lokunyathela ofazela nezinyoka. Hayi amandla ngoba sinawo. Amandla okwenza konke ngayo siqinisayo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu sinibonge bafowethu endaweni zonke enenza ikhalezo libe impumelelo. Nginesikhalo-ke awushaye lapha ya kwi-group yakho ubone sekukhona abantu asebezoba ngaphansi kuka-800. Bazoba ngaphansi kuka-800. Bazoba ngaphansi ka-900 ngenamba bangene ko-890 bani 8 bani. Kubi-ke lokho, kubi. Nikhona ningafuni ukufaka abantu. Nazi ukuthi ukufaka abantu kwenza uvula umnyango wezulu. Ibhlungu lento yenzayo kodwa uyayibona. Ake kuthi ngumsombuluko ngibambeke ngibhajwe ukufakweni abantu nje kuphela. Sibonde ngifake nabantu aba-over 100. Ukubuka igroup yakho ubone ukuthi abantu bancane kangakanani egroupini yakho. Yini ongayenza ukuze igroup yakho ibuyele ku-1024? Angibonge kwa-group 1. Ku-2 days odlulile ugroup 1 uke wama ku-1024 kungaphumi umuntu. 1024 i-maximum ka-WhatsApp. Wama. Hayi ngiyambonga ugroup 1. Group 1 you are the best. Kwangathi uNkulunkulu angakusiza ungene ekhaya lezwi kakhulu wena oletha abantu kwa-group 1. Nazi-ke group 1 ukuthi mase kugcwele ngophusha abantu benu baye ku-group 11. Group 11 mncane kuna wonke ama-group, so ngophusha-ke ngiyekhona. Kodwa nje nina group 1 qhubekani, uNkulunkulu anibusise. Izwi lenkosi likubeka kucace kaJakobe chapter 1 verse 19. Bazalwane bami, uma omunye kini eduka eqinisweni, omunye ambuyise. Yazini ukuthi obuyisile isoni ekudukeni kwendlela yaso uyakusindisa umphefumulo wakhe ekufeni asibekele izoni eziningi. Ubani ongafuna ukusindisa umphefumulo wakho ekubhubheni kwasesihogweni, ekufeni kwesibili? Ubani ongathanda ukuthi izono zakhe eziningi zisitshekelwe angasazikhumbula? Vumele ezoyikhumbulayo kodwa wazi ukuthi zisitshekelwe. Uzokwazi kanjani? Ngoba uletha abantu ekhaya lezwi. Uletha abantu bazosizakala. Kuzokusiza lokho. Angazi ukuthi yini la amanye ama-group awafuni ukuletha abantu. Nabantu balethwa abantu abafiwe. Nini nisanda ukungena, lethana abantu. Buka ifoni yakho, buka abantu balethe. Kodwa ubachazele ukuthi asiwasebenzise ama-emoji. Asiwasebenzise ama-emojis. Wasebenzisa i-emoji yakhishwa. Khona omunye isimanga lesi ekuseni namhlanje uthumela mina as a person. Ungithumelele i-emoji.
ngisazi noma bebonga noma benzani useletha lezi zandla ezihlangene ngathi ushaya izandla ngithi mina ungithumelelani emoji uma ngithi ngiyambheka umuntu omdala yezwa omdala ngisazi noma ka-2024 noma 2023 ukungaphenduki kade afike ekhaya lezwi uyazi ukuthi ama-emojis asiwasebenzisi kusho ukuthi uyawasebenzisa nabangani bakhe kubi kuyena ukuthi asebenzise ekhaya lezwi kodwa nabangani usekhohlwe manje ubhalela mina ngqo anginanazange imtshendawo ngendlela ongithumela ngayo emoji ngibona ngathi u-applyela ufuna ukuphuma sengiyakukhipha-ke ngabhala ngase ngimkhipha ngase ngimmaka ukuthi uma esebuya ngikwazi ukumbona lo muntu okuhlola imhlole ngako thumela mina emoji kade angene ekhaya yayibona izimo engibhekene nazo azidluleke bengidlula nje ngichaza ukuthi hey ngibhekene ney'nkinga la zama-emoji so-ke nina enisanda ukungena yazini ukuthi umuntu ofake i-emoji i-application yokuphuma egroupini akulula-ke ukuthi ubuye ungabuya khona kodwa akulula ngifuna ukuthi kucace lokho akulula ukuthi ubuye uma uphume ngenxa ye-emoji hhayi-ke siziphatheni kahle-ke bafowethu siyambonga uNkulunkulu ngokudinwa inkosi ehambe kahle kuseni lapho besikhona esikoleni ngizamile ukunifakela ngiyathemba nibonile video emfushane uzakwethu ebengihamba naye mina bengiphethe izwi uthathe nje ividiyo emfushane yey'ngane eziningane kulesa sikole esihle nipho uyabona uma ufika uze entabeni uze enkonzweni lesikole sokuqala uma uphuma endaweni esebenza ukuthi asesilungwini esingakwa-left ubheke esontweni isona-ke lapho besikhona siyambonga kuNkulunkulu ngokugcinwa inkosi ngomsombuluko ekuseni kukhona esinye futhi esizobe sikuso isikole uNkulunkulu anibusise uNkulunkulu anigcine siyanithanda nonke ake singeneke enkonzweni yethu yosuku yanamhlanje Amahubo chapter 15 ngibonge bambalwa kakhulu okhandela imtshelo kwakhe abaningi balalelile abathumeli kodwa bakhona-ke abathumelayo bakithi ngoba kuyoba njalo phela nangalo usuku lokugcina bayothumela bathumele izinto ongafanele zithunyelwe kanti uJesu seyabuya usahlwitha ibandla bese uyasala usale sakudlala kanti usosele ngempela asiguqe sikhuleke yazi umuntu asale ecaba ukuthi uyadlala ecaba ukuthi uyaphupha azincinzi abuze ukuthi athi yazi ukuthi angiphuphi uzobe ungaphuphi lizobe lihamba ngempela ibandla usale ake sithandaze baba uNkulunkulu wethu nomusa siyabonga uthando sithande ngalo siyabonga konke osenzele khona siyabonga siyakubonga Nkosi akekho ufana nawe akekho njengawe uNkulunkulu onobubele uNkulunkulu olungile uNkulunkulu onesihawu siyabonga Nkosi siyacela uqhubeke nathi ube nathi ngomoya wakho ingcwele nakuyo lenkonzo khuluma uzambule uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi amen Siyamdumisa kuNkulunkulu wethu bangcwele kakhulu ake sifundizwe lenkosi Mahubo chapter 15 isimo songokaNkulunkulu sifunda uverse 1 sigcine kuverse 4 sekuyelela ngasekupheleni Jehova ngubani oyohlala etendeni lakho na ngubani oyokwakha entabeni yakhe engcwele na yilowo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe verse number 3 ongahlebi ngolimi lwakhe ongamona umngani wakhe nongamhlazi umakhelwane wakhe verse number 4 obuka onengekayo ngokuza kumenyanya kepha ebazisa abamesabayo uNkulunkulu ofunga ngokuza kumlimaza nokhangalaphula izwi lakhe sibuka-ke la uverse 40 obuka onengekayo ngokuza kumenyanya asilungiseke lento musubuka abantu wena bese uyanengeka awudalanga muntu isono ukuthi ubuka umuntu bese eyakunenga nje asikhulumi ngalokho asikhulumi ngabantu abanenga wena noma wena ubabona bekunenga cha
umuntu onengekayo kuNkulunkulu. Sizomchaza umuntu onengekayo kuNkulunkulu. Wena-ke mawusumbuka, umbuka ngokungathi uyamenyanya ngoba enengobani uNkulunkulu, hayi wena. Ake sobheke izwi incwadi yokugcina isambulo 21 la kukhulunywa khona ngabantu abazongena echibini lomlilo. Sofunda uverse 8 noma ngiqale ku7. Onqobayo uyakulidla ifa lalezo zinto, futhi ngiyakuba nguNkulunkulu kuye, yena abe indodana kimi. Onjani? Onqobayo. So sifanele ukunqoba. Bathi abaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 57. Makabonge uNkulunkulu sipho ukunqoba ngeNkosi yethu Jesu Kristu. So onqobayo ke lo ozolifa lalezo zinto. Futhi ngiyakubonga uNkulunkulu kuye, yena abe indodana kimi. Uxolo iziphi-ke lezo zinto na? Uzozithola-ke mawuqala uwehlala phaya kuverse 21, izulu elisha nomhlaba omusha. Sisiya kuverse 8-ke ngithe ngijahe yena. Sethi kuverse 8, kepha amagwala nabangakholwayo nabanengekayo, nanto-ke leli gama, nabanengekayo, nababulali, nezifebe, nabathakathi, nabakhonza izithombe, nabo bonke abaqamba amanga, isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo nesibabulo, okungukufa kwesibili. So abanengekayo, abanengeka kuNkulunkulu. uNkulunkulu akafuna amagwala athi mayekuthuma hambe wenza ukuthi wesabe. Cala umeme bafethane ngiphezeleni ngiyothandaza endaweni ethile nto uNkulunkulu. Uthume wena, awuyeke ukuba igwala. Nabangakholwayo, ukungakholwa uyakujezisela, ukungakholwa kuyisono. Ukungakholwa nje kuyisono. Zesihogweni uyela ukuthi awukholwa. Bese kuthiwa nabanengekayo. Sizoza-ke khona manje kwabanengekayo. Ake ngiqhubeke ngithi-ke nababulali, siyabazi ababulali, abakhipha umphefumulo, nabakhipha umphefumulo kamoya, abathi silima komunye lithi izwi lenkosi usumbulela umuntu momthuka. Ababulali labo abaqamba amanga ukhohlisa umuntu uyambulala. Isabelo salabo bantu soba sechibini elivutha umlilo nesibabulo kungukufa kwesibili. Bese kuthiwa nezifebe. Ukufeba, ukungalihloniphi ithempeli likaNkulunkulu, uhamba ulala nje, uhamba ubhabhalala nje, ufebe lo. Noma ubani uyamnika nje ocelayo. Kungaba wesilisa, ngaba wesifazane, uyanikana nje wena. Futhi usuzokwenza kwayihobby lokhu. Akudingi uzumthanda umuntu ukuze umnike, uvela umnike nje just for fun. Ngeshwa ngekushe wena esihogweni just for fun. Uyosha in reality wena ushe. Yazi ukuthi ushe impethu yakhona ayifi ngoba insimbi uzobe uhanjwa impethu yakhona einsimbi. Asebeke wabathatha kuJesu wababonisa kuthiwa kunenyoka eyinsimbi eshisayo enezipikili eziphumele ngaphandle. Mawuyisifebe ngene esithweni sakho sangasese, ikhuzule, ikushise, iphumela ithanda khona, ijike ibuye izongena. Noma ungowesilisa noma owesifazane, esithweni sakho sangasese kunembobo. Hayi kunembobo nje. Ilapho-ke la ingena khona le nyoka ikuhuzule, kube buhlungu ushe, kanti uyahola uholela ubufebe bakho. Kuthiwa-ke nabo bonke akafikwa lapho nabathakathi, bantu ababulala abantu. Wena uzothi awuyena umthakathi, kodwa khumbula nicupha iliba, ithuna lomfowenu, noma likababa wakho noma likabani, wahamba naye enyangeni nabuya lacushwa. Khona imphefumulo yaphumayo ngenxa yokucupha kwakho. Uyofika uthini ezulwini? Umthakathi.
futhi umbulale. Wafaka isichitho abantu bethandana, umthakathi. Wenzile izinto uhambe olanda imithi kwathakathi. Ungumthakathi. Kanti nokuzindlela umuntu into embi ukuthakatha lokho uyambulala spiritually. Kwenzeka into eyenzakala uthi ngiyazi ukuthi usibani bani owenza ukuthi. Umthakathi uyabulala. Nabakhonza izithombe, abangakhonza uNkulunkulu, abakhonza amadlozi, abakhonza abantu abangasekho, abakhonza izithombe, iziteju. Ukukhonza isithombe, ukukhonza umuntu ohambayo etoilet umbize ngoNkulunkulu, kukhonza isithombe lokho. Uzokujezela one day. And isabelo sakho, ngiyalithanda leli gama elithi isabelo. Kuye lo verse 8, isabelo sabo siyakuba sechibini. So what you will be given, isabelo into enjengefa, uzokwabelwa ukungena esihogweni. Awuzuvela ungene njengesipho nompunishment, uzokwabelwa. Sima yabona makwabiwa izinto, sithola lokho kasibani bayo. So isakhe isabelo ukungena esihogweni, echibini lomlilo, elivutha umlilo nesibabuli, ukungufa kwesibili. Yilokho ozokwabelwa. Kuthiwa ke nabakhonza izithombe. Nezithombe zabo Nkosi zinezandla azizenzi lutho, zinezinyawo azikwazi ukuhamba, zinemilomo azikhulumi, zinamehlo aziboni, zinamakhala azihogeli. Laba abantu enibakhonzayo kungenjalo ukuthi uzokhonza umuntu ophilayo. Bhizi uyamthandaza ngapha akazi nakwazi mhlawumbe hleze etoilet nje. Wena uyamthandaza ngapha. Ulambile. Ucela kuyo ukudla. Kanti mhlambe nawe usathumele kuthi ake nongifunela okudliwayo lapha. Uyamkhonza wena. Ukukhonza isithombe lokho. Ungabi nabo abanye uNkulunkulu ngaphandle kaJehova Sebawothi. Jehova wamabandla. Ophezulu kwakho konke. Umnini mandla onke. Ngakho ke abathakathi nabakhonza izithombe nabo bonke abaqamba amanga. Bantu nje abaqamba amanga uNkulunkulu akabafuni. Liars. Akabafuni abantu abaqamba amanga. Khuluma iphutha. Wasukele nje amanga. Uthi ifoni yazicofa. Amanga nje lawa ahlaza gci. Ifoni ezicofa uyizwaphi ifoni izicofa. Uthatha uyibeke lapho. Ubona uzofika ine-emoji eyithumele kumuntu. Yazi abantu vele basukela amanga. Basukela isihogo seyidlalela. Athi umuntu isihogo ngicela ukuza kuwe bese uqamba amanga. Yekana amanga ayikho ifoni ezicofayo la. Aliphele nje lelo tema, aliphele nje lelo gama la ekhaya lezwe. Qamba amanga ukuthi ukhona ifoni eyicofile, yafaka i-emoji. Moye indaba ikhethe i-emoji yona. Kuzo zonke izinto. Yakhetha i-emoji yasizoyifaka ekhaya lezwe bekhona abanye abanye nje abantu bakho mhlawumbe namanye ngisho nama-group kodwa le foni yakho nje vele igange izofaka i-emoji kubabonisa ibandi bese uthi iyicofile. Hayi bafethu ngingaqamba amanga ayikena amanga mina ngifuna nezolweni. So ke kuthiwa ke nabo bonke abaqamba amanga isabelo sabo sakuba sechibini elivutha umlilo nesibabulo kungufa kwesibili. Ake ngiphinde ngifunde from verse 7 Isambulo 21. Onqobayo uyakulidla ifa lalezo zinto futhi ngiyakuba nguNkulunkulu kuye yena abe indodana kimi. Kepha amagwala nabangakholwayo nabanengekayo nababulale nezifebe nabathakathi nabakhonza izithombe nabo bonke abaqamba amanga isabelo sabo sakuba sechibini elivutha umlilo nesibabuli okungufa kwesibili. So isikhathi asangivumelike kanti ngisafuna ukuchaza abanengekayo ngokudinwa inkosi kusasa mase ngibuye esikoleni sizoyithola inkonzo ecacisa ngokunengeka. Abanjani abanengekayo? Khumbula sisuka kwiHubo 15 elithi obuka onengekayo ngokuza kumenyanya. Hayi kodwa onenga wena ubani wena ungaze ube nomuntu okunengayo. Onenga uNkulunkulu
mbukeke nawe ngaleloso ngokungathi uyamenyanya. Hayi, usazoshuba, kumnandi. uNkulunkulu akubusisa. Ake siguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu nomusa siyabonga. Thando sithande ngalo, siyakubonga Nkosi ngale nkonzo. Siza-ke abantwana bakhe ezindaweni zonke, ubalekelele, ubagcine, bapha amandla okukukhonza, bapha amandla okuhamba ngendlela efanele phambi kobuso bakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu nomusa, siyakudumisa. Kekho uNkulunkulu ofana nawe, akekho uNkulunkulu onjengawe. Sikhulekela nesikole besikusona, imbewu etshaliwe kwangathi ngakhula, imbewu etshaliwe yezwi ingagcinaniswa lutho. Siyathandaza Nkosi, sihlulekisa uSathane namadimoni akhe namadevil worshipers. Ngene ezikoleni Nkosi, wenze umsebenzi. Ngiyacela, ngiyathandaza. Nginikela kuwena-ke Nkosi ukuphila kwethu ekhaya lezwe entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, nasekhaya kwaNsibande sinikela ukuphila kwethu kuwe, sikuhole ngomoya wakho ingcwele, usiholele ekhaya ezulwini. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibande usiyavalelisa, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Nibe nosuku oluhle. Nginithanda nonke emakhaya. uJesu Kristu inkosi.